أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah zibe nani. Ma-Afrika kini nonke enibukela lama video kaMasithandane. Okokuqala nje ngicela ukunibonga kubo bonke abantu abangisapotayo ababona ubuhle kulama video la engiwenzayo. Ngingenzeli ukubuka kodwa ngenzela ukuthi abantu bathole iqiniso, ngenzela ukuthi umdali ahlale ejabulile ngami nangabo abantu ababuka lama video wami, bese eyangena kubo kube khona abakufundayo noma kube khona okusha okwenzakalayo empilweni zabo. Namhlanje-ke ngihleli nezintwana zami ngapha ngakwa right wami umshana. Babingelele mshana. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And then ngapha eceleni ngihleli nomzukulu. Yabona ukuthi sengigugile. Hleli nomzukulu ngapha eceleni. Bismillah, babingelele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikhuluma ngendaba enkulu ke namhlanje. Ngendaba ekufanele ngabe ikhathaza wonke umuntu. Akekho umuntu ongamelanga akhathale ngale ndaba. Okay? Allah uthini kwiQuran? Aynama takunu. Subhanallah. Noma ngabe ukuphi. Noma ngabe ukuphi. Subhanallah. Yudrikumul maut. Ukufa kuzokuthola. Ukufa kuzofika kuwe. Noma ngabe ukuphi. Okay? So bonke labantu laba esibatshela ngeIslam ukuthi Islam indlela yeqiniso, sibalethela ama-proofs ubufakazi ukuthi Islam indlela yeqiniso. Kodwa baqinisa amakhanda abafuna ukulalela. Allah uthini kubo namhlanje? Muslim or non-Muslim, yudrikumul maut. Ukufa kuzokuthola, kuzofika kuwe. Uma ngabe ungathi ulwisana nokufa, ukufa kuzenzani? Kuzonqoba. Uzofa kusalayo. Okay? Uma ngabe uthi uyabaleka, angeke ukushiye. Kuzenzani? Kuzokubamba, kuzokuthola. Okay? So wonke malanga ingilozi yokufa iyafika kuyo yonke indlu. Izokhumbuza abantu ngani? Ngokufa. Okay? Ukuthi qala ilanga lakho ngendlela right. Mawuvuka nje ekseni, ingakho thina ama-Muslim masivuka ekseni sithini? Mawuvula nje amehlo uthini? Uthini mawuvula amehlo ekseni? Mawuvuka. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. MashaAllah. Alhamdulillah. The first thing is Alhamdulillah. Why Alhamdulillah? Uyabonga ku Allah ukuthi Allah mina sengivukile, abanye abavukanga. Balalile izolo mari abavukanga. So ngiyabonga kuwe mdali wami. Alladhi ahyana, wena onginikeza impilo. Ba'da ma amatana, after bengifile ubusuku bonke. Uyabonga ku Allah. Ngoba uyazi ukuthi ukufa one day uzolala ungavuki. Subhanallah. Wa ilayhi an-nushur. Right? Uyaqinisa ku Allah ukuthi Allah, ngiyazi ukuthi one day ngizolala ngingavuki bese ngibuyela kuwe la engaqhamuka khona. Subhanallah. Right? Then Allah uthini? Wa in tusibuhum hasanatun. Allahu akbar. Uma umuntu ehlelwa into enhle. Allahu akbar. Uthini? Uma umuntu enzani? Ehlelwa into enhle. Uma behlelwa okuthize okuhle, okay? Bathini? Yaqulu hadhihi min indillah. Bathi lento le ivela ku Allah. Ngoba wehlelwe into enhle. Uthi lento ivela kubani? Ivela ku Allah. Okay? Wa in tusibuhum sayyi'a. Uma ngabe ehlelwa into embi, into angayithandi. Okay? Yaqulu
hadhihi min indik, hayi le ayiphumi ku-Allah, hayi le ayiphumi ku-Allah le. Okay, hayi le iphuma kuwe wena oyenzile. Okay, u-Allah uthini? Qul, batsheleni, kullu min indillah, yonke into enhle nembi eyenzakalayo yenzeka ngentando kabani? Ngentando ka-Allah. Wal qadri khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Right? Okuhle nokubi kwenzeka ngentando ka-Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So nokufa nako kwenzeka ngentando kabani? Ngentando ka-Allah. Siphila ngentando kabani? Ngentando ka-Allah. So abantu mabayeke ukuthatha okuhle kodwa bathi kuvela ku-Allah. Okubi akusaveli ku-Allah. Kanjani u-Allah kumdali wayo yonke into? Akhona amazwi nawo mshana, awukhulume nawo ukutshele labantu laba abangafuni ukumamela ukuthi wena yini oyifilayo mangabe uthi ukhuluma nomuntu umtshela iqiniso engafuni ukumamela. Khuluma nabo nawo bakulalela. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngicela ukubingelela futhi ngegama uMthethwafatso. Bengifuna ukuphawula ngale ndlela yokuthi Phakamisa ivoice kancane. Umuntu umtshela ukuthi nayi inkolo e-right, une-proof yakho ukuthi nayi inkolo e-right. Ngiyakholwa mina ukuthi naye kumele azwisisane ngokuthi yena ngempela ufuna ukushintsha yini ngakulokho okushilo wena kuwe. So manje mina njengomuntu ofuna vele ukumfaka ku-Islam, naye azongena ku-Islam, which is inkolo enobufakazi. Ayikho into engekho ku-Islam ekumele udinge depression. Mugoyisha empilweni yakhe, i-Islam yakuncedisa ngey'ndlela ey'ningi ngalokho. Yabo, akuzwisise. Mashallah. Yabo, meka sekalithathile igama likaMdali kulana-ke nawe uzobona khona ukuthi yazini, not everyone is the same. Ezusho ukuthi Allah khona abantu abanenhliziyo enhle, ukuhle kuphuma kuye, okubi kuphuma kuye. Compare lezo zithu ukuthi bangamcompare ukuthi lo unzima lana yena kangaka. Yes. So manje ngiyasho ukuthi uMdali ukhona, bakhona abantu abayenzile ukuthi vele wenzelwe i-Islam. Alhamdulillah. Vele wenzelwe yini nani. Kodwa angeke awuzalwanga uyilutho, ukhule ngendlela lena ekhaya bebayenza izinto ongakhona wena kahle kahle awuzazi ufunani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Manje mongaze uthathe igama kaMdali, ayikuthi manje if you're non-Muslim ayikwazi ukuba Muslim. Islam noma izalwe nawe noma ungazalwanga nawe. If awuzalwanga nawe uyakwazi ukuze emasjid bakwenzele izinto zakhona. Mara if uzalwe naye, that doesn't mean ukuthi ungcono nakulona ungazalwanga naye. Jazakumullahu khairan. Bismillah. Mzukulu, wena uthini? Namba abantu bakulalela. Ngisho ukuthi njengoba ushilo ukuthi abantu Phela abantu bajabulela okuhle kuphela kusuka kuMdali, lokho kubi bathi akusuka kuMdali. Yonke into enzakalayo isuka kuMdali, ngentando kaMdali. Njengoba nomfowethu ashilo nakhona ukuthi noma ungazalwanga uyimuslim usasekhona ithuba ukuthi ube yimuslim. Ungafunda kabanzi nge-Islam ngoba yonke into ikhona ku-Islam. Nencwadi yakho neQuran yasho ukuthi yonke into iyatholakala ngaphakathi. Jazakumullahu khairan. Nizwileke bafowethu. Yonke into iyatholakala la ku-Islam. Noma yini oyifunayo la ku-Islam uzoyithola ngoba uMdali yonke into i-ownwa nguye, angithi? So anything oyifunayo uzoyithola la ku-Islam. Sengathi uMdali-ke angasivula amehlo, avule nabantu ingqondo, aqale ngathi qala nathi asivule amehlo, asivule ingqondo, silandele i-Islam ngeqiniso, singalandeli i-Islam ngamanga. Ngoba baningi abantu la ngaphandle abazibiza ngama-Muslim kodwa mawubheka izenzo zabo ziphumile azihambi ngendlela i-Islam ithi kumele bayenze ngakhona inshallah. Alright, jazakumullahu khairan. Barakallahu fik. Allah inshallah anivule ingqondo, anandisele nolwazi inshallah. Right, ngicabanga ukuthi nizwileke bafowethu, ake ngibongeke nje kuba sengibongile kulokuzana komshana, ngabonga nakumzukulu. Ngiyacabanga ukuthi njengoba namhlanje ngihleli nabantwana abancane, niyabona nani nibancane ukuthi hayi ukuthi abantu abadala kuphela kumele babe amuslim. Namba nabantwana abancane sebeyibonile indlela. Nani kuMdala aniphe umusa wakhe,
anivule iy'ngqondo, anivule amehlo, niphume kulobo mnyama abazali benu abanifake kubo, nizohamba eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.